Yebo, njengoba bengisho ke wena sithandwa sami ukuthi inkinga ekumina nosisi wakho. Futhi okunye bese bengicabanga ukuthi wena sithandwa sami ngikutholele kube ngumuntu ozokulekelela yabo usisi wakho. Usisi wami ngeke kwenzeke lokho. Kanjani sithandwa sami ngoba phela bese ngibonile ukuthi usisi wakho uyena okulungela ukuthi angakulekelela yabo. Ngoba ngiyabona ukuthi umsebenzi omningi futhi uyakuhlula uwedwa. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo umfowethu othi-ke na kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Sawubona sesini njani? Ngiyaphila. Ngicobingela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona ninjani? Ngiyaphila nami. Hayi, mina ke ngihlala la eThekwini kodwa ke ngiqhamuka kwaNongoma. Qhamuka kwaNongoma. Yeah. So la eThekwini ulethwe yini umsebenzi noma ufuna? Yebo umsebenzi. Umsebenzi, okay. Manje uhlaliswa yini kulesi sihlalo sobukhosi wenzeni? Kahle kulese ngihleli kusona namhlanje. Yes, of course. Hayi bengazi phela. Hayi kulese sihlalo engihleli kusona phela namhlanje ukufisa nje ukutshela umuntu wami. Enye imfihlo nje bekukase kuyisikhathi senzeka. Mawuthi umuntu wakho ungazi umchaza umuntu girlfriend makoti yini? Ngingasho nje ukuthi sinonyaka ababili sishadile. Oh, so unkosikazi wakhe hayi umuntu wakho. Yebo ngisho kanjalo ukuthi unkosikazi wami impela. Okay. Imfihlo isinesikhathi singanani? Imfihlo ngicabanga ukuthi unyaka no6 months. Unyaka no6 months. Yeah. Okay. Iqale kanjani? Size sifike kuyona nje. Le mfihlo kahle yaqala ngokuthi usisi wakhe yabo njengoba ke usisi wakhe lokhu uvakashela ulento usisi wakhe umakoti wami. Lokhu kuyomvakashela njalo mhlambe yabo ihlala isonto ihlala ini. Sigcine ngolinye langa ke sigcina mhlambe sisala sobabili. Okay, nisalelana naba u2. Cha mhlambe sisale so2 egcekeni endlini kungabikho umuntu yabo. Okay. So kwaba khona lezo zinto ke ezidevelopayo ngoba yinayo usisi wakhe ngumuntu nje wayenganake avela aphume nje faka ithawula. Mhlambe ephume nje siphuma ogeza ebefaka ithawula ekhishini. Oh, so mayiphuma kuyogezwa nofuna afakene mhlambe? Cha phela bekumele aqokise nje ahlonipheke ukuthi abonakale phela ukuthi la kumzi wasisi wakhe yabo. Kodwa ke angisho ukuthi wayerongo. Yeah. Yabo mhlambe ngoba kwasiza lokho ukuthi kube khona lokho kwavuka kumina yabo. Okay, uyangilahla la. Uthi yaqala ngokuthi aphume egqoka ithawula. Yeah. Mayiphuma kuyogeza. Yeah. So ngokwakho ufanele agqoke yonke into ebathroom. Afake ingubo and then aphume ke ayezendlini esegqokile. Ya ngokubona kwami kokuzoba ngcono kanjalo ngoba mhlambe kulesi sigaba esikusona manje mina naye. Mhlambe ke singafikanga. Isiphi lesi sigabeni kusona? Eqinisweni mina nosisi wakhe siyathandana. And futhi engathi sengihappy kakhulu kuleli side lika sisi wakhe. Angizwanga. Impela nje ngihappy kakhulu nosisi wakhe. So usu happy nosisi wakhe wena? Yebo ngoba yabo yena naye khona phela naye ngiyamthanda yabo. Kodwa yabo usisi wakhe. Yini lehlukile kusisi wakhe angayenza umakoti wakho? Umakoti lo usisi wakhe angithi ubumazi ulobola. Ubumazi wenza umembeso, ubumazi wenza umshado. Yini manje sehlukile? Ngingasho phela ukuthi angani vele nobusisi wakhe mina ngimazi ngaye. Yabo. Kodwa mhlambe ungenzeka mhlambe ngathi sheshe ngakhetha ngekaboni kahle. Washeshe wakhetha. Yini lehlukile ngosisi wakhe like ongayichaza nami ngibona ukuthi hayi no man uqinisile lo muntu. Kuningi kakhulu. Isho kodwa noma kubili. Yabo mase sifika ngale egumbini lokulala nosisi wakhe. Hey. Ayikunzima. Manje igumbini lokulala nisebenzisa liphi igumbi? Siyasebenzisa leli lethu ngoba phela unkosikazi uzobe ngekho kuleso sikhathi. Noma kwesinye isikhathi siphuke sengabekho so2. So usebenzisa kena umbhede womshado? Impela sisebenzisa wona. Manje laba ngoba uthi usisi wakhe bazalo baba oyedwa bazalo mama oyedwa? Ngoba bengishilo nje usisi wakhe inti ayikho into abahluke ngayo. Okay, so ngoba uthi ufuna ukuconfesselana? Kahle la bese ngifisa ukumtshela usisi wakhe ukuthi umakoti wami lo ngitshele nje ukuthi bese ngicabanga kabi ngoba ngifuna ukumphoxa naye. Angifuni ukumlaxaza nje kanjalo. Isifiso sami sokuthi ngimtshele ukuthi ngicabanga ukuthatha usisi wakhe abe umfazi wesibini ngokuphelele ngoba yabo imnandi kakhulu into yami nosisi wakhe manje ngisafuna ukusintshontsha. Unkosikazi wakho uzoyithatha kanjani lento?
Kona kuzoba buhlungu njengoba ngisho ukuthi ingako ngingafuni ukumkhathaza ngibe ngithi masihlukane noma sibe sidivorce sithini. Angifuni into ezobe ishona le ibisicefe esiningi. Kuzoba ngcono uma ngibathatha ngibabeka buthu ngoba bangosise egcineni. Injani relationship yabo ke as ama siblings? Hayi qinisweni bayazwana kakhulu. Ngoba ke phela singasho ukuthi bayazwana ngokubona kwami phela kupretendana kakhulukazi kusisi wakhe lo ngoba phela uyazi ukuthi ngoba phela yena uyalazi iqiniso ukuthi wenzani. Yebo ngingasho kanjalo. So lo othandana naye kuyikhopha lakho uyazi uthola namhlanje? Cha eqinisweni angamtshelanga ukuthi ngila kodwa bengimtshelile ukuthi yena kukhona isigaba engifuna sisithathe mina naye. Yindaba uze la ka Black Life unokuthi uhlalise phansi unkosikazi wakho umtshela ukuthi nalo daba. Into engenze ukuthi ngize la seswami ngifisa mhlambe nawe ungilekelele ngokumchazela kwami kumenza ukuthi understand futhi ngiyamazi ukuthi umuntu onedrama kanjani. Yabo so angifuni lo drama yakho ukuthi abe seyenza lapha ngoba kuningi okungenzeka mina naye sibonana nje. Yebo le party leyo uthi ke nofisa nami ngimchazela understand uyangilahla nje lapha. Ngoba ngihleli la angi-understand. Cha phela so ngifisa nawe ungilekelele ukuthi yabo nawe usisi wakhe ngiyamthanda. Ungenze ukuthi naye understand. Phela usanda ukuthi wena usisi wakhe usumthanda kakhulu kunaye. Cha phela that's what you said angithi. Yebo impela kodwa phela ngilokhu ngesikubeke kanjalo kuyena yabo but uzoyizwa lolu hlelo alibone usho the same thing ukuthi usuthanda usisi kakhulu then what angithi lana sokhuluma amaqiniso. Yebo impela so manje ke iqiniso musulimbambatha ngoba uzozwa nodadewabo usuthandana kakhulu amazwi akho lawo. Hayi impela yona kuyiqiniso lokho phela angana ngifune kumkhathaza kakhulu ingawo ngithi kungcono athi imikhathazeke yabo wathole lokhu. So might decide ukuphuma emshadweni? Kuyoba nzima ke lokho kodwa ke shuthi phela me decide ukuthi uyaphuma mina ngizosala nosisi wakhe. Oh vele ingqondo yakhe ise66 wakhe. Cha angithanda ngifisa phuma ngifisa bewe bamba uthu because na ngiyamthanda. Inkinga phela usisi wakhe. Usisi wakhe. Hayi babukele emakhaya asimthinta umakoti simazisa ngalolu daba ngathi lo sisi uzobe inkinga ngoba ngathi hayi uyabhidlika lo mshado. Because soloko ufikile la ukhala ngosisi wakhe. Impela yena ngeke uzubhidlika umshado ngoba ngifisa abalekelelane bavusa umuzi wasekhaya ngoba yabo singakamfonde nje umakoti wakho umuntu onjani? Umakoti wami mina umuntu oright yena kodwa unedrama. Unedrama eqinisweni unedrama. Usukela kanjani ke pho inyoka emgodini ngoba uyamazi usunedrama? Usuready usimfonela? Uyazi imizwa sesiwami asesingamfonela sesiwami ngona. Babukele emakhaya asimfonela umakoti simuza ukuthi yena uthini ngalolu daba. Asimthinte. Usuready ukudela naye? Hayi bona sekuready impela nje so ke siswe kusiyami. Sabona unjani? Hello unjani? Sabona? Okay, athi ngimzame futhi. Ngathi nenkinga ifoni yakhe. Mhlambe network asithembe. Noma network yabona nje ukuthi uzoqala inkinga. Kanjani manje? Hayi network impela phela kwenzeke ngoba iqeda ungena. Okay, nansi ngena. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma no Lungstar la ka Black Life TV kuhleli lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singakwazi ukukhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nomkhwana wakho uthi kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena ngisacela umlalelo. Alright. Okay. Sawona sithando sami unjani? Ngiyaphila baba sezini. I'm sorry ngiyaphila nami sithando sami. Ngibhalele la wa Black Life TV wena sithando sami ngoba phela ukhona imfihlo engifisa ukutshela yona manje phela mengakwazi ukuqonda nje ngikubheke emehlweni wena sithando sami ngikutshele ngoba phela sekuyisikhathi ngiyifihla lento. Mama. Yebo manje kahle wena sithando sami bengifisa nje ukukutshela lento ngiyathemba ukuthi ngeke uzuphakanyele lo moya sithando sami. Ngeke uzuqale nje idrama ngiyakucela. Kuzakhanyeke ukuthi lenjani?
Okay, wena kahle la sithandwa sami inkinga ikumina nosisi wakho. Nosisi wami. Yona inkinga esinayo. Cha ngicela ungilinde ngiqede sithandwa sami. Ilapho impela ilapho ikumina nosisi wakho. Ungaphakamisa umoya. Mama. Yebo, njengoba bengisho ke wena sithandwa sami ukuthi inkinga ikumina nosisi wakho. Futhi okunye bese bengicabanga ukuthi wena sithandwa sami ngikutholele ibe ngumuntu ozokulekelela yabo usisi wakho. Usisi wami ngeke kwenzeke lokho. Kanjani sithandwa sami ngoba phela bese ngibonile ukuthi usisi wakho uyena okulungela ukuthi angakulekelela yabo. Ngoba ngiyabona ukuthi umsebenzi omningi futhi uyakuhlula wedwa. Awukhulisa umsebenzi ongihlulayo. Nengabe usisi wami uyangena kusho ukuthi mina ngiyaphuma phela. Nginikeze isikhathi senu. Kanjani manje sithandwa sami angane wena sithandwa sami usisi wakho mina naye lento kahle eqinisweni kukhona obese sikwenza bese sikuqalile vele. Ngiqalile ke ngizoqeda. Mengabe ufuna ngihlale ngizoqeda. Kodwa mengabe ehlala yena ngiyaphuma nelani zami ngimshiye. Kanjani manje sithandwa sami ngoba phela ngifuna kubambisa usisi wakho ngoba ngiyabona ukuthi khona la ulekha khona kancane sithandwa sami. Angisho ukuthi ulekha kakhulu ukuthi usisi wakho uvala nje isikhala esincane esivulekayo. Ngeke wasekhaya hayi ngeke. Sithandwa sami bengicela ungipha nje lelo thuba ukuthi umnike nosisi wakho ithuba ukuthi angene athini avale lesi sikhala ngoba lento kahle wena sithandwa sami bese sike santshontshana nolentuzana nosisi wakho. Kusho ukuthi usisi wami akangithandi. Ibanga lala nomyeni wami ungangithandi lo. Hayi cha sithandwa sami hayi ukuthi akakuthanda usisi wakho uyakuthanda usisi wakho futhi uyakukhathalela ingakho ekulekelela ngoba akafuni ukuthi ngize mina mhlambe ngiphumele ngaphandle. Ngengikwazi bami. Hayi kodwa. Manje inkinga ke wena sithandwa sami eqinisweni usisi wakho ngiyamthanda. Angangena nokumthanda kwakho kodwa nje ningaba mina ngizophuma ahlale wena ngihlale nobabili. Uphuma kanjani manje sithandwa sami phela ngoba wenawe ungumfazi wami naye usisi wakho ngiyamthanda futhi ngifisa ukumthatha abe ngumfazi wami wesibili. Hayi ngeke angivumi baba. Sithandwa sami manje ucabanga ukuthi kwenzeke kanjani ke ngoba phela ngusisi wakho eqinisweni ngeba ngisho nje ukuthi ngiyamthanda futhi sengifuna sisasidlulele kwelinye level mina naye. Ngiyamshiya phela bathi ngihamba nengane ngengikwazi. Ngiyangazi uyazi ukuthi bengivume lonke. Ingakho uzowazosho ukuthi ukuthi ukukhuluma. Inkinga sithandwa sami usisi wakho ngiyamthanda nje njoba ngisho nawe futhi ngiyazi ukuthi ngiyakuthanda. Inkinga nothando lweni qhubekani nithandane. Kodwa mina nabantwana siyahamba. Cha phela uyapi nabantu abantwana ngabami phela bona. Ngiyashiyeke isale ngisakhulisa nosisi wami. Manje wena angani phela usisi wakho uzokulekelela. Mana sithandwa sami ugcina nini nje ukuthi mina nawe ke sishone nje ekamereni ke sifike sihlalisana. Ngicela ukubuza. Uyayibo uhlezi ubuya emsebenzini ukhathele. Yena yonke lonke enjalo. Angani usisi wakho ufika yena ngenelele lapho ke ngoba yena akasebenzi. Ufika nje yena asibe seyalekelela la ulekha ngakhona. Ubonge kumthola omunye umuntu maybe wamakhelwane okanye nje kwenye indawo. Abelwakhethe ekhaya futhi. Angani phela lento lo wena sithandwa sami usisi wakho nguyena oseduze nawe futhi igazi lenu licishe lifane futhi lishisa ngokufana yabo. Akukho kunye engaphindi ngikusho. Ngiyema lapho ukuthi ngicela ukubuza ke ngicela ukubuza imana sithandwa sami ngicela ukubuza mina nawe sigcine nini nje kuyegumbini lokulala sobabini sifike nje sijabulisane sikitazana. Sekunesikhathi okungcono uyakwazi lokho. Umuntu abanga ukuthi lesi sikhathi sonke nje lezi inyanga ezimbini ungatholi kuwena ngitholaphi. Angani ngakho ke usisi wakho ekulekelela ke ngoba uyabona ukuthi khona isikhala esivulekayo. Akafuni ukuthi umuzi wethu ubhidlike. Manje ingakho sifuna simthathe nje wena sithandwa sami simbeke la eduze kwethu ngokusemthethweni yabo. Engathi asizwani baba. Ngiyavuma umthathe usisi wami ngiphume nengane zami. Musukuphuma phela angane ingane ezami masilungise nje le ingane akuzona nje zakho ingane ezami singeziye indawo. Wena sithandwa sami ayikho isidingo sokuthi uphume.
Ngifuna wena ube la eduze usisi wakho lokhu ekulekelela nje. Uthi uma ubuya emsebenzini ukhathele usisi wakho akulekelele. Yabo. Shiya nengane ngiphumeke mina. Hawu sithando sami. Uphumelani manje ngoba ngiyasho usisi wakho uzokulekelela nje akukho okutheni. Ukulekelela nje noma ke ngakaze alekelele kakhulu. Egazi lami hayi angingikwazi. Hawu kodwa ntombi kodwa sithando sami ngiyacela phela. Uma ngithanda phela uzohamba uyobheka omunye umuntu umshilo sisi wami. Angani sekunesikhathi siyiqalile nosisi wakho le ngani uzoba ngathi ngiyamyuza. Sekunesikhathi. Ngizoyiyeka. Sizoyiyeka kanjani? Angani sisi wami uyobheka omunye umuntu okanye ngiyaphuma. kahle kahle uyamdinga omunye umuntu uyafuna ukuthi ngibuye nomunye umuntu wangaphandle ayikho inkinga makunjalo. Hayi owangaphandle. Hayi odansi. Umntaka mama. Lalela sithando sami lalela. Angani nje ube ingane kama wakho siyayithatha siyayisondeza ukuthi ibe la eduze ngoba ingaloko ngihamba ke ngaphandle ngocinga izifo la ngoze ngithola izifo. Manje uma ingane kama wakho ngizobe la eduze futhi nalomuntu uniyazwala nosisi wakho angani uyakwazi lokho. Ayikho. Awu sithando sami alright kanjani ngoba phela wena ukhona. Naye uzobe khona uright usisi wakho futhi uyakwazi nawe lokho. Akakhohlakele uright futhi ukhuthele. Ngimthanda kusukela namhlanje kuzoshintsha lesisi wami. Cha, uzomyekelani manje uthanda usisi wakho ngenixatshaniswe yimina. Ukuthi into usisi wakho uyalekelela futhi sithando sami usisi wakho la usiza wena. Usiza wena ukuthi uma ukhathele la abambe la ungabambile khona. Yabo. Mawukuthi khona iglass oshiye ungayisusa ngaphezulu kwetafini bese yena ayisusa. Hayi ukuthi kutheni uyakusiza usisi wakho uyakuthanda usisi wakho. Ingakho ke nami nginithanda ukuthi nginithathe nginibeke la eduze kwami yabo. Hayi baba ngiyethemba base ngijulile ngitshela ukuthi thubana nosisi wami. Inkinga Thubani naye ehamba mina. ngeke kwenzeke lokho. Akekho ohambayo lalela sithando sami akekho ohambayo la uyazwa. Akekho umuntu ohambayo la wena nonozana nonosisi wakho nifuna nibambisane nanivuse umuzi kaBaba ngiyanicela. Nithandwa zami nina. Ngiyanithanda. Hello? Hayi baba. Yebo baba. Ngisana sami angani siyavumelana ngalesi sicela ngisicelayo. No, hayi baba angikwazi. Manje usithanda sami uzochaza ukuthi uzonishiya ngoba phela bese ngibatshelile nomalume ukuthi kukhona la ngizabathumela khona. Mala efika nje. Bayothi bebuya ngithatha impahla zami ngiyahamba nabantu abanye. Uhamba uyapi? Angene kahle sengasekho. Mhana ke sithanda sami uhamba uyapi ngoba phela kini bakukhipha. Bazongamkela. Uhamba uyapi? Phinde ekhaya. Hawu sithanda sami ungabuyela lapha kini. Ungathi uyibona nina impilo lapha oyiphila kini ayikho kahle. Hayi baba right. Hawu sithanda sami. Hawu. Ungashiya impilo eright uphindele lapha. Hawu kahle sithanda sami ungayivumeli leyo nto. Ingakho ngithatha nosisi wakho ngimbekele eduze kwethu yabo. Ngengikwazi baba. Hawu ngiyakucela. Bona nje ingaphezulu kwamandla ami. Hawu ngiyakucela sithanda sami. Sorry baba. Uthini sithanda sami angikuzwa kahle uyavuma ngani? Hayi angivumi baba. Hawu. Angivumi. Ngicela ke sithanda sami ukuthi lento ubuloku uyicabanga nje lapha endlini. Ngithi mangifika ubuse uyicabange kahle. Ikona nje ngicela ukuthi lento le ngicela uyicabange. Awukho yini endlini wena manje? Ngoba bengikushiye uthe uzohlala endlini. Hayi bengisaphumile baba. Oh hayi ngiyakuzwa sithanda sami. Bengicela ke lento uyicabange kahle ke ungenzi idrama uma ufika endlini ngiyakucela. Siyazwana. Okay ma. Hayi ngiyabonga. Ngiyabonga usale kahle. Alright. Ngiyakuthanda ke nosisi wakho futhi ngiyamthanda uyezwa. Bese le ngithanda mina baba le yasishanga hayi ngoba ke ngiyakuzwa ukuthi angiva kahle. Okay ngicela ke wena sithanda sami uyicabangisise nje kahle lento uyezwa. Alright. Yebo ngiyabonga. Okay.
Yebo sisi, ngiyabonga ncathi qede. So uzizwa unjani ngoba usumtshelile le ndaba? Usuyidrophile lapha ngayezwa phela. Wona eqinisweni kuthe hu ngoba nale drama bengimazi yona ngazi ukuthi mhlambe noma unabantu indla khona uvele waphansi. Hayi nami ngiyaxakeka bengithi hayi ziyaqhamuka izikhali. Hayi bengimazi le drama ngicabanga ukuthi mhlambe uhleli nabantu manje akafuni ukubonakala ukuthi Lokho phamisa umoya. Ya ngiyacabanga ukuthi kunjalo kodwa ke hey Usisi wakhe befisa ukuthi azi usisi wakhe. afise yathini usisi wakhe vele yena uyafisa ukuthi usisi umfazi wami lo naye Ayazi. alazi iqiniso ngoba phela ngamcela kuqala ukuthi masithi kodwa yena wayengayithandi sisi ngoba wesithi uyaenjoya nje kusintshontsha naye. Manje uzothini kumndeni ngoba phela uyemndenini manje indaba. Ngicabanga ukuthi owomndeni ngizobuye sobheka kuba ngcono ukuthi ngiqale ngilungise lokhu kwami nalabo bo2 ithandwa zami lezi bese ke yabo mase kulunge kona ngicabanga ukuthi kuyoba ngcono ubhekana nomndeni mase sofika kubona sesibambisene. Oh hayi no yezwakala kasithemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Nami ngithemba njalo. Hayi nezola ke babukele emakhaya ukuthi ke na unkosikazi akayilethanga le drama la ade ilindele asimazi noma uyezwa yini khona abantu abehlisa umoya esayilalela indaba masiyavuka secabangisise kahle uthi hayibuka kanti uthini lo muntu kumina kodwa akasithembe asithembe ilento engicabanga ngihlela ngize what if masefika endlini edlalela la ngishunqisa ngiyivuthiza le ndaba. Kuyoba inkinga ngoba nje ngase ngiyafika mhlambe noma ngifike ngihamba nomngani wami just nje ukutrayisa ukubona isimo ngoba ayangazi ukuthi kuyokwenzakalani. Yo. Hayi sibonga kakhulu ke babukeli be Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV.